Hi there, Sanbonani Mulweni. Welcome to Fix channel. For you here, please subscribe before the end of the video. For returning, thank you for love and support. I appreciate you. Using an is the same boot and on the same boot. Vogue shots and sweets. Oputloiso no putuzai. Ama TV shows ngicabanga ukuthi ngizokwazi ukukhuluma ngawo lawa ngenxa yesikhathi esingilimitayo. Ngiyabonga kakhulu guys ngesupport. Ngithole 2000 new subscribers. Ayibo, ngiyabonga guys, ngiyabonga ngempela. Into engiyenzayo ngikhuluma ngama TV shows, ngihlebe kancane, kokunye ke nje suke sidlalela sixoxela. Indlela engikhuluma ngayo ngifuna uzwe sengathi ngiyakubona, yabo. Kube ngathi nje ngilo anto nezindaba lapha phambi kwakho. Kodwa ke abantu esikhuluma ngabo ngihleze ngicela ukuthi sibahloniphe. Noma kungekho lula phela because sihlanganiswe i-TV show, social media. Makuhlebeka siba nemibono ehlukene kakhulu kodwa sihloniphaneni. Ngiyabonga kakhulu guys. Le video nje ngiyenzela ukuthi ngibonge i-support eninginika yona nalabo abasha asebesijoyinile. Ngizoqhubeka ngenze ngendlela efanayo. Uma futhi sengicacisile ukuthi i-video ayikho serious, ngisuke ngiveza ukuthi ngiyadlala kuleyo video. Kuzokwenzeka ihlekise omunye ingamhlekisi. Wasala ke umkabhuti guys, nibonela sebesole bobabili. Sekuzoba lula phela ukuthi enze iqiniso bakithi esesele naye. Bexoxe nje bezwane bebe nama plans ke acacile mawukuthi ngempela kusele bona bobabili. Kodwa khona enye ivideo bengiyibona nje yakhe ingcoma ukuthi ke yena umudlo wokudla akafuni ukukushiya lokho. Nakuba ke usise veza ukuthi yena uyimisela uyiphakade lakhe ngoba nakhe leya video avela ecula kuyona ucula ukuthi angisuzongishada uzongilobola bahamba nengane. Bengithi uyedwa ngangabonanga ukuthi bakhona bobabili. Guys, kunendaba engishisayo, indaba yamzala wami. Yahaza isigaxa sendaba. Ukuthi guys kunezinto eziwu2. Kahle le video njengoba ngiyenza nje ngigaxela ngoba ngizogaxela umzala lo mangibanjwa nami Nkosi yami kumele nginganidayisi bantu besifazane kokunye. Umzala kusolakala ukuthi ngathi uthwele. Kodwa mina ke njengomndeni wakhe angiboni ukuthi ngathi uthwele. Umzala uyindlondlo yama divorce. Niyabo lo baba sikhuluma ngaye wale phesheya, lo hlala phesheya, ngazi uma uphesheya namanje. Lo divorce kaningi ngathi asishiya indaba yakhe. Ukukhuluma ngaye ke yena ngimfaka ngenza isibonelo ngaye. Ngangenzela ukuthi nginikhombise isithombe esicacile salento yokuthi usisi ofika after omunye usuke ayitshela ukuthi unento ehlukile. Engafuni ukuthi lo ophumile before uphumiswe yini. Umzala guys useshade ka4 abawu2 wajika emshadweni. Khona omunye owaqeda umshado ngebele, ibele la cancel umshado. Angihleki ngoba ngizonikeza iwarning, ngizozama ukuthi ngibe serious bosisi. Kunento ekhulunywe omunye ugogo Sangoma, usisi osiza kakhulu ngemshado, yena uqine ngala emshadweni kulolu bizo lakhe. Usho njalo ubhekene nenkinga zomshado. Uthi ke usisi kubantu besifazane abeqaphele labo bhuti abafike belobole. Emva kalokho useyakuziba. Emva kalokho seniyahlukana. Nasi ke isitori samzala ngizozama ukuthi ngibe short. Ngagaxela ngizobuya ngizontshela ukuthi ngigaxelile. Maye engibamba ngizothi le mali yale video akube yakhe. Kodwa ngifaka iwarning ngoba ngelinye ilanga siyovuka etrend. Umzala guys seshade ka4. Umshado wakhe ngaye kuwona owesibili. Kulo mshado wesibili nakhona safika nje sekuthiwa uyashada. Akawusebenzi umsebenzi ukuthi uhleli lapho uzinzile. Akahlali futhi ukuthi ungathi uhlala eGoli noma uhlala eThekwini nje. Ulapha yana lapha. Uyaziswenkela ubhuti alright. Yonke lento mina engizokuxoxa yona ungaye uyizwa kimi njengoba mina ngumndeni.
Kodwa ngale ukuthi kosisi uthini kubo beze bebe bawu-4 beze bebe bawu-6 ecishe ukubashada asazi. Kwayona indaba yomndeni futhi ngenzeka ukuthi akakhuluma iqiniso. Guys, imahliphi lento. Kodwa into engizama ukuyithola ukuthi akathwele. Ngibona ukuthi mina uyabhizinisa ngemshado. Ubhizinisa kanjani? Ufika athanda nosiso right. Mayithanda nosiso right, abe nendlela yokumgoqa amkhohlise kube lo sisi omnikeza imali yokuthi alobole, because mayengasebenzi umsebenzi oqondile uyithatha imali yokulobola. Emva kwalokho angazi noma uveza ama-true colours akhe noma uyanyamalala mase beyahlukana. Mase behlukene uyambona umuntu ophuma emshadweni enakho ukuphatheka kabi ukuthi umshado wakhe awuhambanga kahle, khohlwa. Ngizwa mangithi khohlwa njengesidomu, kodwa ngiyithandi leyo nto leyo, lokho kusho lokho. Uyambona umuntu othi uphuma emshadweni mhlambe usezohlala phansi abheke ukuthi kwenzakaleni kunjani. No. Uhlezi ebubble, uswenkile, unuka kamnandi, right. Mzala utohozaphi? Hayi. Guys, umshado wesibili owokuqala-ke ngabona iy'thomba ngiyangakubona. Owesibili nakhona futhi safika nje sekuqediwe sesiye emshadweni. Guys, ngitshela ngazi ukuthi nami futhi ngelinye ilanga mina kodwa-ke ngoba le ndaba izoxoveka ngiyaxolisa. Mina mhla kwathiwa uyatrenda, osisi bayakhuluma ngaye vela ku-TikTok noma ku-Facebook, ngiyobalalela ngoba ayikho into esingathi siyakhuluma ngaye siqondise ukuthi nangu kuloya mshado sasiswenkile sibahle. Uyabona ukuthi uzofika emshadweni sekuthiwa awusukume umndeni wakhe usabe ngoba unento ekhanda ukuthi what if kuzofika amaphoyisa lana asibophe noma abophe yena. Uyihlanganiseni lento konke kukhona kwashadwa usisi right guys, enomoya omuhle, sayitshela ukuthi uzohlala-ke emshadweni because wakuwo wesibili mangabe kusiwo wesithathu. Sahamba isikhathi qashuka iyani ifindo. Hawu umzala ukuthi simbone-ke mhlambe phela naye yabo ukuthi ukutshela umndeni ukuthi hayi akusahambanga-ke kahle. Asho-ke nje lokho okuncane noma engaboni ukuthi kufanele nazi konke ngempilo yakhe because guys akaqondakali, unobutsotsi. Yabo ngegama lesingisi ungasho ukuthi uyiskema, kodwa ngoba umzala wami-ke nami-ke ngiyamkhipha la kubholoku ngimfunda ukuthi mzala wenzani, uthini kulabo sisi. Yabo lento engikutshela yona masingathi sibeke isithombe sokuthi nangu engikhuluma ngayo ungathi fix unamanga. Useke waba umfundisi guys. Useke waba umfundisi. Amahloni kimi sengizwe ukuthi umfundisi. And you guys, uyotrenda ngolunye usuku kumshado wesibili, wahlukana kumshado wesibili. Wenzeka futhi owesithathu, lo wesithathu angiyanga kwaphela nje sesishadile wahlukana. Hayi mase simbona phela khona ukuthi hawu ubona umzala wakho ungazi ukuthi yabo uzoreacta kanjani o uzothini ngoba uyazi ukuthi hawu sephuma kwi-divorce yabo yonke leyo nto leyo. Hayi umzala akanankinga. Izindaba yenkinga hayi. Angeke futhi ngize ngithi mina ushesha aphume kwi-stress. Okwesithathu isizoshada wesi-4 cha ngaba nomuzwa ukuthi lento yakhe ngeke mhlambe nokudemoni phakathi udinga usizo noma kunjani. Hayi usuke ekhulumela phezulu futhi uyashesha la ukhuluma khona abantu bayamlalela, unesmile esihle, ugqoka kahle. Mbuzo ukuthi umzali uhlala lapha. Guys, engafihla njalo ukuthi uhlala laphi, usebenza phi. Wafika umshado wesi-4 kowesi-3 angazi washo ukuthi kwenzakalani. Kowesi-4 wafika nakhona-ke ayikuloko angathiwa usondeza umndeni ukuthi ube khona kube nje into ezobonakala nje ukuhlangana umndeni. Awenzeka umshado wesi-4. Hayi kwaba nethemba ukuthi awuzohlala kahle ngoba cha watshelwa phela usike hayi ngeke ushade udu. Kwangathi uzohlala kahle qashuka iyani umshado wesi-4. Kwafika kowesi-5 lo webele owaqedwa yibele. Umshado wesi-5 wathola omunye usisi futhi
usisi o-right onemali, usisi lo onemali eningi usanda kuhlukana nobaba wengane, unengane encane. Abakhongi akabatsheli ukuthi la bayakhona usisi lo ozobizwa kuthiwa makoti hlala la usancelisa ingane. Bahamba abakhongi beyokhonga-ke lapho. Hawu mase kufika isikhathi sokuthi nangu umakoti. Lapho njalo sekuhleliwe indaba yomshado, angazi gazi ukuthi usebenza kanjani. Kwase kubhukhiwe kwenziwe zonke izinto ngisho ukuthi nje yena wayokuthi uyalobola uyaqeda, emva kokuqeda ukulobola kuyashadwa masenza lezi gemegeme zakhe singazi ukuthi wenzani mase kuyaphela. Mabefika abakhongi kuba sisi lo nengane encelisayo bexoxe, sekufika-ke leso sikhathi sokuthi usisi akeze bembona. Naye asazi ukuthi mhlambe wayikhonto wayeseyitholile wayebezama ukubaxosha yini. Usisi nje wavele wakhipha ibele wancelisa ingane phambi kwabakhongi. Hayibo, basukuma omalume nobaba baphuma phandle. Nkosi yami, baphuma phandle bayofona bathi kwenzakalani la? Nangu umzukulu, yini ungasitshelanga ngomzukulu? Wathi hayi, akuyona eyami ingane, mina ngi-stepfather. Hawu, base abakhongi pho awusitshelanga ngani ukuthi lo esizomthatha usenengane ukuze phela kwazi ukuthi kuxoxa kanjani. Bona bazi ukuthi lo amlobolayo unengane encane ayiphathayo incelisayo. Hayi, bavele babuyela omalume bathi seyikhansela le ndaba isazobuya ukhulunywe kahle. Waphela kanjalo kumshado waqedwa yibele. Leyo ndaba umshado webele owaphela ngebele usekhaya vele-ke sonke-ke sinawo umsanganyano guys, into esiyihlekayo nje ngoba mase kufika ukuthi uthwele laba ngithi abambuka eceleni bebuka lokhu ukuthi hawu uhlezi e-right unemali kodwa abazi ukuthi usebenzaphi nendawo ahlala kuzo uhlala endaweni eziphezulu, ngeke kodwa usho ukuthi uye emsebenzini wakhe kuphi. Yafika kanjalo-ke indaba yokuthi uthwele. Kanti uthagetha osisi abanemali ekhiphe leyo nto encane, futhi mina engisola ukuthi uyithatha kubo ngoba uma engawubamba umsebenzi azinze kuphela unyaka noma emibili emithathu kuthiwe-ke usebenza la, imali yokulobola guys iphumaphi? Mase-ke waphela lo webele kwafika omunye umshado futhi nangu seyashada. Yabo lapho-ke sasididekile ukuthi senze njani, kwenziwa njani ngoba kube mhlampe akaba introduce kumndeni akabashadayo, kufika sekuphelile nje yonke into seyi-ready. Namhlanje nayizolo ngiyayicabanga le ndaba, ngiyamcabanga ngithi umzala uyiskema, kodwa indlela askema ngayo yile yokuthi uyashada adivorce. Ufika esenenkulumo eqoqekile, efike eshuthi ewubhuti osebone yonke into ehlangene. Uvumeke sisi ngoba vele uzobona ukuthi hayi insizwa shem uyaswenka, hawu nwakamnandi, hawu right uzoba right. Angazi ukuthi kufika kanjani la eboleka khona imali yokukulobola, kodwa emva kalokho-ke ashaye phansi. Mase eshaye phansi ngeke uhlale wedwa emshadweni uthi ushadile wenze njani, yahlukana. Mase kuhlukana kuno 50-50 abe right ngoba ukube lento eyenzeka kuye yenzeka kukhona imizwa yakhe efila something ukuthi ngilahlekelwa, unumber 2 lo yasiso unumber 2, ukuphila wayekuphila, inhlonipho ayemhlonipha ngayo. Yabo lapha yasisibona ukuthi hawu cha uzoba right, uzoba nomndeni, hawu uzoba ubaba sekhaya. No, guys, no. Bese ku number 6 manje. So number 6 nawo sehambile. Sekuzoza ku number 7 mina sengiyasaba. Yabo manje ngoba sekukhona social media no TikTok no Facebook sizomthola ngelilanga sowebha. Nansi indoda qaphelani. Hayibo wenze njani guys? Nani nayibona lento? Akanawo umsebenzi wakhe ukuthi useqashwe kuphi, uqale nini, uqeda nini. Uhlalaphi owusethenge indlu kodwa ku right konke kwakhe. Hayibo.
sinayo utsotsi ekhaya. Kodwa-ke guys, akuwutsotsi lo, ubutsotsi bakhe yibo lokhu, ngoba nasi siyasho ukuthi inobugcobho lento. Sabona ngalokhu nje okosisi lo onengane wayencelisa ukuthi hawu, ufihleleni pho? Mawukuthi-ke ngempela uyimisele, usulibonile ikusasa naye and uyamthanda, nengane uyamamukela, nengane uyayithatha. Hawu, uyakwazi-ke ukuthembisa izulu nomhlaba ngomlomo wakhe. Ukuthi guys, mina ngibona ukuthi abantu abanamanga banethalente. Ngoba manje, yabo manje njengoba ngimxoxela kanje guys, ngimtshela ukuthi lento ivukuzwe ilogo kade ngimlalela, ngimxoxela ngaye, sekuthiwa manje nangu yena, nangu mina. Mina ngingaboshwa kuthiwa ngiqamba amanga, kuze kufike umndeni kufakaza ukuthi hayi sebeba u6, abawu4 wafika nabo ku-I do, abawu2 kushiyeke endleleni. Lo omunye wavele nje wakhiphela abakhongi ibele, wancelisa ingane, bathi omalume hayibo, kanjani umzukulu singamazi? Kanti cho, into ayidiniwe-ke ukuthi akuqhubekanga, kanti imali kasisi. Nakhona-ke osisi nabo ngoba asibabone ekugcineni, ayikho indlela yokuthi nawe ungahleba naye eceleni ukuthi hayibo, sebeba u5, wena unumber 6, njengoba kuze number 7. Ngaze ngamzwela unumber 7. Guys, ubugebengu bukhona. Uyaxoxa-ke ugogo bani, niyamazi lo okhuluma indaba zomshado nje, odila nemishado. Shuthi-ke kuye bayafika osisi besho ukuthi sengilotsholiwe wangiziba, sesiyahlukana. Useyibamba lento. Nami ngithi abantu baze bathi uthwele, akathwele ngoba ayikho, kodwa phela asazi. Akathwele kodwa ngoba ayikho into esiyibonile singayikhomba ukuthi ukuthwala lokhu. Into esiyaziyo ushada njalo. Yo, kodwa engake eshintsha ukwenza kwakhe bakithi, engakagaxeli, ngoba namanje ngiyenzeka ngempela ukuthi usevuke nomunye asuzomshada. Yo, hayi we guys, bengizoyenza le video ngisho ukuthi niqaphele, niyenze i-background check, ngoba omunye uyakwazi nokuqamba amanga ngomndeni wakhe. Ukhona nje usisi omunye angamlalela ethi usekhokhele nanemoto, yonke into. Lo bhuti wayiproducer wafika kuye as a-businessman, wambalela, uthe nje bethe 6 months in kule relationship, waqala wamtshela ukuthi hey nakho ngicela silungise la sithanda sami. Nawe phela suphakathi unenhliziyo, ninabafana abanabo ubudimoni, abantu besilisa abanabo ubudimoni, lento yokuthi beyibambe ingqondo. Ngoba nangu umzala, mina ngibuza ukuthi labo sisi laba yini esuke yenze bengafisi ukwazi kangcono ngemuva lakhe, kusheshe nje kufika emshadweni. Umshado engahlala kuwo ngaba khona ilo wesibili, usisi wayemuhle, umzalwane nje o-right, enonhlonipho, umbona nje ukuthi hawu ujabulile uthola ubaba sekhaya, wena lapha emuva uhleli lahleli kwitafula lesithathu, uhleli la etafuleni unovalo lokuthi mangafika amaphoyisa, ngoba ngeke ngamcabanga ukuthi mhlawumbe wenza lobugebengu beqophele phezulu. Yabo lezi igebengu lezi ezifaka amasudu ezinuka kahle, ongeke uzisho ukuthi igebengu. Labo-ke laba abama-scam abanye abaqhamuka ngisho nama-business proposal, phela nabo-ke amaphoyisa ayabafuna, ngathi sothi sihlelelana sibhiyoza, ucula amaculo omshado, nawo amaphoyisa. Hawe ma, yabo kuyimanje kazi ngoba ngikhuluma nani, ngizonichaza nginikeza i-warning, ngeke ngisho ukuthi uhlala kuphi, kodwa umzala. Yabo sekuthiwa-ke umfundisi ila ngabona khona ukuthi hawu utsotsi, kodwa ukuthi ukufunde phi, cha ngabe ngiqamba amanga. Kushuthi wavele wayibonela nje ukuthi akazi ukuba akafuni indaba yokusebenza kanzima, ufuna eyakhe indlela. Eyakhe indlela-ke ngiyanitshela bodade, nibaqaphele uma esedivorswa kawu4 kathathu, zibuza ukuthi yini bengahlalanga abathathu. Ngicabanga lo wapheshe ngithe
ngiyamane ngiyasho nje indaba baba umzala yena. Hey we guys. And masumbona lento siyenza ukuthi ngisole mhlambe nabantu abacabanga ukuthi uthwele. Ingoba bebona indlela aphila ngayo i-lifestyle yakhe mawumbone nje. Ngeke uzusho ukuthi yonke lento engiyibalayo eyalobhuti. Igemegeme zakhe akanaqiniso. Yo. Noma kusama ngasona iskema ke kuyambhedela kodwa kuyambhedela engaphatheki kabi. Angazi mina guys understand ngoba imali yokulobola uyivusaphi ekuloboleni. Noma ehamba futhi uyayifila uloyo bhuti loyo. Ingase nje ngamfanisa nobani osaziwayo. Ayikho ngamfanisa naye sengibakhohliwe. Kodwa lemshado le elandelana eduze kunenzuzo. Ngaba kwenze yini ungasavunyelwa ukuthi ushade. 6 kuzo number 7. Ahawu. Kaze number 7 semtholephi? Hawu. Yey, ngike ngicabange mangibona ubhuti lapha etrenda ku Facebook kuthiwe lona wangivulisa ibhizinisi khona omunye nje ade kukhulunywa ngayo ukuthi usisi uselahlekelwe izinto eziningi namabhizinisi akhe waboleka nani imali. Hey mina ngazi kodwa ususebenza kanjani bakithi abantu besilisa banayo into yokubamba umqondo. Ngimangibuka labo bhuti labo khulunywa ngangithi yazi ngelinye ilanga sothi siyavula la ku social media nangumzala. Bakhuluma osisi mina ngiyothatha side labo ngoba yena ngeke usho ukuthi uyazi indaba yakhe. Ngitshele nje umfundisi wow. Waba umfundisi esehamba eshumayela. Hawu manje mangambuza ngendaba uyofundisa uvela ayihlekele nakhona futhi hayi khazini. Ilento ke yokuthi ikhona iwin. Sake sayibabaza futhi lento esontweni nomunye usisi exoxa ukuthi hayibo nayibona nekunye sekungenile ubugebengu. Ayiphathe kahle kube huye othi uzoba submissive. Usutholeke umaqondana wakhe osubmissive kanti uzela iphakethe lakho. Usetholile ukuthi usebenzani. Mina ngibona ukuthi uyabatargetha nje efunde kahle ukuthi usebenzaphi, unani, uhlala nobani, umndeni wakhe uphi, angeneke yena akhuluma izinto eziyiphutha ngaye. Yazi ngiyafisa nje ukuthi ngathi ngiyezwa uhalf westory asishoyo ngaye. Lokho kugcina sekwenza usisi ekhiphe yonke into ukuthi akulungiswe kushade ekhokhe. Ngoba imali yokulobola ebamba ama-piece job. Phela ukulobola kula inkomo ezu 11-8. Kuhlelwe kuqhubeke. Hawu. Lapha ayikho phela into esingayenza ngoba mayethi uyashada ngempela sizothini. Emdala ke futhi kunami mhlambe ukuba ngamdala kunami ngabe cha ikhona indlela yokuthi kube ne-approach yalento ukuthi ngempela kahle kanti kwenzakalani. Lokho okwenzayo awuboni ukuthi wenzame ngenye indlela. Mina ngibona ukuthi ke ku-50-50 ilapha ame khona ukuthi u-50-50 ngiyahla. Siyashada manje ngikuphathe kahle ngikwenzele konke ngikuspoile ngemali yakho sishade qashukiyane siyashare. Awe ma waze wayenza into embi makuyilokho. We guys kuduma ukuthi uthweleke abanye bathi uthwele. Nakhona angazi ke lapho ngoba nabantu abathi uthwele mina ngababuza ukuthi yipi inyanga yakhe ngoba phela siyazi leyo nyanga. Yini eyenza ukuthi bethi uthwele nabo mhlawumbe babuka lokho ukuthi udivorce njalo. Shuthi inyanga yakhe ama-instructions abamtshela wona ukuthi ushade ungahlala isikhathi eside. Kodwa ngomzala phakithi. Hayi we guys ngicabangani. Ngizoyifuna le ndaba yakhe ngifuna ukuthi ngikhulume naye ngithi senze interview ukuze ngiclean igama lakhe kulabo bathi uthwele. Yeah yo
Sizoyixoxela naye, ngizoyifuna indlela ukuthi ngixoxe naye, ngimtshele ukuthi sekudumile ukuthi uthwele. Nale video futhi mina phela wegazi amanga ngiyaqamba ngibuye naye nale video le ngizosho ukuthi wemzala kwathiwa kukhulunywa ngobhuti abashada ngoba beshadela u-50-50. Mina ngabona ukuthi kodwa uzophoxeka. Hayi kodwa guys, ngeke ngiyayisola lento ekhulunywa yilo yagogo iyahlangana. Uhlezi right, akawubambi umsebenzi owodwa, uyasebenza ashiye, ahlala angasebenzi kodwa nje uphila i-soft life. Hayibo, uphila i-soft life kodwa ngeke uzusho ukuthi usebenzaphi-ke mzala? Iliphi ibhizinisi osulibambile manje? Umzala bakithi. Mina ngibuye ngishawe uvalo ngithi bazomshaya ngoba bakhona phela abantu bangathi sebethole lento ukuthi usekusokwesingake eshada bevele bethi isigebengu lesi bemshaya. Kodwa niqaphele leya nto ye-background check before uthi I do ngoba omunye usefike kuwe uyazi ukuthi wena ureporta kuliphi i-office, uhola malini. Emva kwalokho sekufikile kwaculwa kwabamnandi, akaseyingeni indaba yakho, wenzela khona ukuthi uzuthi wena ngicela sihlukane. Mase nihlukana umthetho-ke uthi ngoba indaba yomthetho naye. Yikho kumele niqaphele guys uhlobo lomshado eningena kulona, nokuthi-ke omunye ume kanjani kuma-finances ngempela. Ngoba uthando luyadakana. Angazami ukuthi kusekwenze njani ngempela usuyikhipha imali kaningi, uyikhiphe ize yeqe, izinto zilungiswe kodwa yilungiswa ngemali yakho. Ngoba yikhona iy'gebengu zobhuti. Ningacasukwe guys, khona ezobasiza le video. Umzala.